Angiconductile into engifisa ukuthi niyazi ukuthi I'll need into enjenge petition whereby you guys you write i affidavit, ubhale affidavit mawukuthi wawancedakala kwi hot city, noma uyilunga lomphakathi kodwa i-hot city kusebenzela, ubhale nje i-affidavit ukuthi no, i-hot city channel iyangisebenzela mina, iyangisebenzela ngo-1 2 3, noma i-hot city channel iyasisiza thina emphakathini ngo-1 2 3, asinankinga nayo. Ma ungabhala nje ukuthi no, this guy becomes rude to people that are rude, ungasho nje futhi ubhale ukuthi lo muntu uba rude kubantu aba rude kuyena. So bese ke leyo lawo ma petition, I think nje even noma kuthiwa awu 100 noma awu 200 coming from you guys, anga anga anganceda nje kakhulu to dispute whatever claim that they are trying to make against me, because they want to make a claim against me. So ilokhunja ilo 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 i-petition is very important ukuthi sibhaleni ama affidavits wa attach as witness about this channel, ukuthi usiza kanjani umphakathi. Khona ngibuza ukuthi ubhizi ngani empilweni. If wena ubhizi empilweni, you can come and show us your bank statement ukuthi ubhizi kangakanani, then we can witness ukuthi cha, hayi, ubhuti ubhizi. Ungathi ngibhizi singaboni lutho, uyabo. So lento nje imayelana nokuthi fanele kuvalwe i-channel yami, and ukuvalwa kwale channel kusho ukuthi kuyaqhubeka ukuqolwa komphakathi, kuyaqhubeka ukufihleka kwamaqiniso. That's the thing nje lwelwayo ukuthi hayi, akuvalwe leya channel yakhe, akuvalwe leya channel yakhe, asibambisaneni kuvalwe leya channel yakhe. No, angeke. So dinga abantu-ke be-hot seat. Ama-video asekhona, yes, asesekhona wonke ama-video. I went to buy USB. Let me check, where is this USB? I went to buy the USB. Where's this USB? Okay, so I went to buy this USB. This USB specifically, amaphoyisa athe angiyithenge le USB, ngiyifake ngiyifake le USB le. Create a petition link. Awungisizeke lapho ke ngane yakwethu ngo create petition link. Awungilekelele lapho, ngiyakwazi ukuthi u-good ke kulezo zinto lezo, so that abantu bezosayina kwi petition link. Yes, vele si isayini i-petition link, iye phambili i-petition link, but mina bengibona lo. Okay, it's okay, yes. Sawubona Putin. Yebo. Ngisemgwaqweni kodwa ngizokubonisa kumele kube ne-petition link ne. Easy ukuthi umuntu a-clicke nje masisharile and then basayine i-petition online, because I think for me that one is the easiest way ne. Yes, nama affidavit, I agree with you, we will make such, but nale link ye petition will also show, and uyazi abantu abaningi bahlala ba online, umuntu only takes a minute to sign, then lento leyo i right, yabo. Angikhona ukuvela ngoba ngiyadrive, kodwa I just thought ukuthi ngikutshele nge-petition link and then So, ngiza impi yalaba impi yokuthi bafuna ukuvala iqiniso. We can detect that from far because see, even namaphoyisa, they were against indlela usisenze ngayo. She's well known here in Johannesburg, so they were against indlela enza ngayo, ukuthi ezenzela umathanda nje always. So they need that petition link. We need that petition link, sign ilokhunje ilo ilo Babona i-petition. Abaningi bathi i-link is the best because you just click and sign, yabona. Ithi ngifike la ngiyakhona and then ngizo ngizakusiza. Okay, thank you so much. Sharp. Okay. So angeke siyekeke thina ngeke size siyivale i-hot seat. Soze. Sibale singasho endlini yabona ke manje le pressure cooker ngiyazi mina. Sekuvuthiwe sibale. Singashi ngempela ke endlini. Pressure cooker ngiyazi nayi sidedele imimoya. Hey angiyazi mina lento izoshisa endlini lento. Hey singaqhumeli endlini. Lento iyingozi kabi le. So i-petition eyokuphikisana naleqembu leli elifuna ukuthi kuvalwe i-Hot Seat Channel. So kuneqembu elifuna ukuthi kuvalwe ilokhunje elifuna ukuthi kuvalwe i-Hot Seat Channel. Hayi ngiyanazi ke ke nina. Ngiyanazi ke nina ukuthi ke angeke ke nivume vele ukuthi i-channel ivalwe. Hey uyacabanga nje sobhorekile imini yonke ethiwa le channel le ayisekho. Hey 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 ningalokuthi cabanga usubhoreke imini yonke usuthi ayivalwe le channel bese bhoreka umhlaba wonke. We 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 we. Hayi bafowethu hayi hayi ngeke. Ngeke kuze kulunge never khohlwa. Thiwa kuvalwe le channel imini yonke nobusuku bonke. Bafuna ukusebenzisana. Igebengu zinjalo igebengu. Igebengu zinjalo, igebengu ziyaqophisa igebengu zinjalo thiwa ngeke. Phela le ilanda imali le. Abafuni ke manje kulandwa imali. Abafundi ukuthi kulandwa imali. Isizathu befuna ukuvala le channel abafundi ukuthi kulandwa imali. Funa ukusebenzisana namasela. Evela amasela engilwa nawo mina. Mina ngilwa namasela nje. Mina ngilwa namasela. Uyasithuka, uyasithuka. Thina bafowethu ake siqondiseni le ndaba. Asikaze sabiza umuntu satheze la. Asikaze. All famous people that came into our channel asikaze sibabize thina. Thina we are always running our own channel without inviting people. Ngeke usibone sidonsa ifoni sithi as-inviteni i-celeb ubani as-inviteni ubani asikaze sikwenze lokho. They come here, they look for followers, and then they see that they are discredited. Then they start to fight the channel. Ayenzeki leyo nto leyo. You don't come here to start looking for followers, then you complain when followers you are not following you. Lana asiyenzi thina leyo nto. Asiyenzi thina leyo nto leyo. So into ebalulekile leyo. But definitely icala likakafakwa kimi angikaze ngilithole, but amaphoyisa athe I must log all this and give it to them. I think I will also put the petition in so that this can stand firm for the community ukuthi bathi hayi hayi cha ivunyelwe ke leyo. Kuthi kuvalwe le channel ikhohlwa. Ake ngitshele masivala le channel ubani ozokhona ukuthi anilandele imali zenu. Masivala le anginankinga ke mina anginankinga vele. Noma ingavalwa ngaya ka Facebook but ubani ozonilandela imali zenu. Lena nje ubuhlakani bazama ukungiblocka. Bazama ukungiblocka ukuthi hayi asimvimbeni asimvimbeni bazama ukungivimba angivinjwa ke. Asimvimbeni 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 asekho isidingo la sokuthi umuntu athi asekho isidingo sokuthi umuntu eze la. Thina lana siyakutshela masingafuni ukukhuluma nawe sithi asithandi ukukhuluma nawe usiphoqe bese sixabana nawe ke futhi ngoba usu asikisi bayasiphoqa bona ukuthi sikhulume nabo asifuni ukukhuluma nabo sibatshela befika sithi asifuni ukukhuluma nawe basiphoqe bese siyabatalabha base behlebile bese bebuya sebeyakhala yabo. Yeah, but ke hayi akusi akekho ozoboshwa. Like when you think ukhona ozoboshwa, cha lapha akekho ozoboshwa. Even amaphoyisa aqinisekisile lokho ukuthi no akekho ozoboshwa. Akekho nje ozoboshwa lana mfethu. Osomabhizinisi ba-advertise mahhala la. Bangene bafake umuntu akhulume ngebhizinisi lakhe umphakathi umuzwe. Njengakuphi la u-advertiser khona mahhala? Umbuzo nje umile, ikuphi la u-advertiser khona mahhala? Ikuphi la wena ongena khona uvele u-advertise mahhala? Eh? Ikuphi? Akukho. Yabo? So so laba nje abame kancane. Laba nje abame kancane.